Abukele beBlaqlife TV emakhaya inkalo ngenkalo la kufinyela khona le umsakazo noma lo mabona kude wenu eyintandokazi gama lami sichake sishaya impunyelo emfoka amancinza kancane yeke intombambi esokeni. Namhlanje siphinde sabuya ke nesinye isiqephu nomunye umelaphi wendabuko esinaye la ohlelweni lethu impande zama-Afrika. Sizokhuluma nawe, sizocebisa wona, sizokukhulisa. Kodwa ke ngaphambi kokuthi senzeni kufanele wazi into eyodwa ukuthi iBlaqlife TV ayihlangane nezinto ezangasese nikhuluma nomlaphi wendabuko enisuke nikhuluma naye nilaphana ngazo. Ngabe ithinta imali, ngabe ithinta ukulapheka, ngabe ithinta into akuthumelele yona. iBlaqlife TV ayiyona ingxenye yalokho. Kona konke enikhuluma ngakho kuyimfihlo yenu nobabili. Noma imibuzo onayo sebenzisa inamba le sikunika yona ehamba la escreenini ukuze ukwazi ukukhuluma nalowo mlaphi wendabuko obukade unaye. iBlaqlife TV ayikwazi ukuyiphendulela. Sibingelele ke kubaba uGatsheni. Niyaphila kodwa baba? Siyaphila sicaka sibingelele nakubabukeli laphana abelungu bethu lapha ke abathatha isikhathi sabo bathatha amadata iWi-Fi. Yeah. Abanye baze basixhume nasemafonini ngathi sebakhona ama-smart TV. Uthola umuntu usibuka escreenini. Yeah. Dafethi nje uthatha ithuba lakhe. Eskiz wangena wasibuka. Siyambingelela futhi siyakuhlonipha lokho. Right, njengoba sesho ke ubaba siyabonga kakhulu siyanconcoza. Kodwa singabonga kakhulu uma ngahle usubscribe, ulike iyona yonke into esiyikhuluma uzokwazi ukuthi nawe ukhule kanye nathi njengoba nathi sikhula usuku nosuku. Baba uGatsheni, namhlanje sibuka indaba yomdliwa. Mhlambe ke masikhuluma ngomdliwa, yes, ngikhuluma ngomdliwa bantu basekhaya. Nama ngazi ukuthi umdliwa yini, kodwa baba uGatsheni ukhona ukuchaza ukuthi yini umdliwa. Kubalekile baba ukuthi sichaka asibo babantu abakhulisanayo day and day. Yeah. About izinto eziningi ezihlukene. Yeah. Umdliwa ake ngiyichaze lento. Abantu abaningi bahluleka ukuhlukanisa isilwane nomdliwa. Oh yeah. And abantu abaningi bavamise ukubona mebehlola. Okay. Kodwa bebe ubona bawo-categorize ezisilwane. Kanti awusona isilwane uwumdliwa. Umdliwa ila kuthathwa khona idlozi engalona la kulowo muzi. Yeah. Ma bekuthakatha nje befuna ukuhluphekisa. Yeah. Umuntu mekuthiwa nje ufuna sike sithi mesikhuluma ke thina ngokuthakatha khona ukuthakatha okuhlukile. Umuntu mekuthatha ukuthatha okujulile. Kuwe kuthi uyak-ayina. Oh yeah. Maybe kufuna ukuyina nje bek-ayina lokho ukuthi bayak-ayina nje. Serious. Bak-ayina ngempela ukuthi ungaphinde kube khona into elungayo. Basebenzisa wona umdliwa. Umdliwa, yeah. Yeah. Umdliwa kuthathwa idlozi engalona lakini. Ihlanganiswa nezinhlabathi nezicubu zasekhaya mase lithunyelwa kuwena. Oh yeah. Melifika kuwena kusuke ngalona idlozi lakini kusuke kuyidlozi la kwenye indawo. Okay. Kodwa lona mase kuthiwa lizosebenza kuwena. Because ke lona alikwazi. Into elifika liyenza. Yonke into oyakhayo liyayibhidlisa. Oh yeah. Yonke into efanelekise phezulu liyenza ivetani ingafiki. Mawuthi uthatha istep esisodwa siyaphambili lona likubuyisela ngezitep eziwu10 emuva. Emuva, yeah. Uba umuntu nje ovetani ungabusazi na ukuthi kahle kahle kupho fa ukwenza. Make wathi uyofuna umuthi lowo muthi vetani uphuphise nje usawuthinta. Ngoba li assigned umuntu okuthakathile ukuthi alicindezele kuyona yonke into ehlangene neprogress. Yeah. Kuze kube ngcono ke umuntu me affectwa yilona makuthiwa idlozi la komalume wakhe li strong. Yeah. Ukuthi ngisho noma uyohlola ke bakutshada hayi wena hlahla idlozi likubhekile idlozi la komalume. Akoma, yeah. Kusuke seku affecte kweyile lona ke lo once nje bathi abantu idlozi lakini alikho strong mebehlola balincomelela komalume isuke seyibhede lapho ke nje ngoba suke selingeniwe umdliwa leli la lokho sekufuna ukuthi uliclean kuze kuthina sikusebenze siliqondise nalo likusebenze likulethele inhlanhla likulethele impumelelo. Usho ukuthi uma sekuqalwa nje ukukhulunywa ukuthi kunedlozi la komalume this and that lolo li strong lolo linayo sekuyaphambana. Hayi ubokwazi ukuthi leli laki nje vele selingena umdliwa. Isikhathi esiningi futhi umdliwa ke uwenziwa umuntu owumndeni ngoba uyena wazi izicubu uyena wazi amathuna ukuthi ogogo bake. So na wonke lamakhuba lokuthakatha amabi asuke wenza ukwenzela nje show ukuthi uyakayina futhi nje uyabona ke lona lihlukule lesilwane. Isilwane sona mesingenile kumuntu simenza athanda ukuhlala yedwa. Yeah. Simenza isilwane umuntu athande le lento ekuthiwa i-masturbation. Okay. Uba nje umuntu okhutha ngisho ukuthi unendodana ndaba nayo uyithandela ukuzenzela. Ngisho ukuthi unentombi uthanda ukuzenzela nje. Yeah. Kusuke kuyisilwane ke leso. Yeah.
isilwane simenza umuntu abe namaphupho kuthiwa ama-wet dreams, uphupha wenza ucansi kakhulu. Usuke uhlushwa yisona. Isilwane simenza umuntu angalast entweni ama-relationship. Oh yeah. But masiza ngala umdliwa wona do more than that. Umdliwa ubulala yonke into ethi progress. Awunandaba ukuthi unanhlobo ne-degree. Leyo degree ngeke ikusebenzele. Ngoba phela babugatsheni kunabantu lapha emakhaya njengoba besibukele nje banama-degree banama-diploma abanaziqu ezahlukahlukene abakhathazekile ukuthi yini ngingasebenzi lezi zinto. Yes, kusuke kuyiwona umdliwa. Kunamantombazane amahle baba, mahle uma uyibuka baba ime kahle intombazane baba kodwa ayishadeki baba. Mayithola umuntu ocabanga baba ukuthi angayidestroya kanjani. Kuphela nje. Yeah. So kusuke kuyiwona kumdliwa loyo. Umdliwa wenza baba uhlakaniphe ube nama-business ideas ube connected. Labantu mebekufaya bakukhumbule ngokwe-connection onayo. Umuntu ohlobene nawe ngamana yoqasha umuntu angamazi ayeke wena uyisihlobo. Ekwazi ukuthi uqualified kuyena ophethe ukhiye okuqasha. Hayi ngoba ekuzonda akekho umuntu wake nowazonda. Ngeke kusokumdliwa. Yo. Abantu ekufaya bakusiza bayakuflathela. Umuntu ekufanele akuthande uyakuflathela. Ngalesikhathi ubizwa kuthiwa nakumsebenzi sokhona gijima uzogijima noma gijima uzo-interview ifoni yakhe ngalesikhathi ivedane icishe. Shuthi singasho ukuthi umdliwa ukuphendula umuntu ongesiyena. Ngilinganisa ngibuka lento oyisho babugatsheni mawuthi umuntu esifazane uthi muhle kodwa mangifika mina njengomuntu esilisa ngibona kuumuntu ocansi kuphela. Angimboni njengomuntu omshado. Awucabanga ngisho umcabangela umshado ngisho angafika baba endlini akukhuthale enzeni hayi baba akubi khona nje into kuwena ekuhlanganisa ukuthi sha. Yabo lento nje ethi sha ivedane ibaleke nje. Asibameme-ke abantu gatsheni sibabizele kuwe njengomlaphi wendabuko oyisuyibonile lento osuthanda ukusiza abantu ukuthi-ke uma befuna ukuza la kubabugatsheni bezosusa zonke lezi zinto abahluphekile abantu lapha eminyango. Lento okhuluma ngayo abanye ngiyababona nje banqangisa amakhanda bathi wazoyihlaba esikhonkosini. Yini ekufanele babe nayo ukuza kubabugatsheni ukuzosizwa kule nkiya layitheka yento? Okay, kunezinto umuntu afanele ayithenge they are not more than 600 rand. Esiyisebenzayo kodwa kona kunezinto esiyisebenzayo fanele umuntu aye ekhemist esiZulu afika ayithenge. Ezinye ke zivamise ukuba khona ekhaya. Mase ke umuntu ulungisa u5500. 5500. Makhona umuntu osuke exakeke kakhulu ngoba vele umdliwa wabantu abaxakeke kakhulu angamana zama uhalf wale mali engiyishoyo. Alungiselwe abuye ayikhokhenye. Kodwa angivamisile ukuthanda into ezino half kanjani. Kodwa ngenxa ukuthi sidila nabantu abaxakekile. Soyibonile le. Ngiyayazi lento iyahluphekisa baba. Lento baba ihluphekisa baba. Enye into umuntu onomdliwa into ayikhulumayo ethathe serious. Ngisho umama ingane kube ngathi nje uyacula nje mawukhuluma. Yeah, so abantu abalidinga usizo concerning lento esikhuluma ngayo abangithinta nayi number escreenini bang-WhatsApp bese siyabona ukuthi singasizana kanjani nabo. Okay, mhlambe ke sasivala ke sesibuka ke manje ngokohlobo kwelwakho njengomlaphi wendabuko. Uma umuntu efika la kwagatsheni yini efuna be prepared ngayo? Amunye uzothi mhlawumbe ufuna ngifike ngifastile, mhlawumbe umunye ufuna ngifike ngaphandle lezinto othi ziyathenga, mhlawumbe ufuna ngifike ngiphethe amakhandlela. Yini enye ngaphandle kwalezi ayithenga? Udepend ukuthi umuntu uzeleni. Ngiyabonga futhi ubuze lo mbuzo. Mina ngivamisile ukuthi angithanda umuntu avitana afike kumina athi angazi uzokwenzani. Ngifuna at least mawusuke ufika ngoba nanga ama-video akhona la uyawabona ungawa-downloada ube nawo. Wabukusise u-understand uhlela la ekhaya. Mawufona wazi ukuthi ufonelani. Okay, either uzele ukuzolungisa indaba yomdliwa, is either uzele ukuzolungisa mhlawumbe indaba yamadoda omgede, is either uzele mhlawumbe ukuzolungisa igobongo. Izinto esidile nazo la ekhaya izona lezi ngenza ama-video ngazo. Lo engangidili angikwenzi nje. Usho ukuthi ungafika kumina ukuthi uzofuna umuthi wecala. Ngoba vela kuyona into engiyenzayo asidili naleyo nto la ekhaya. Mamacala kulona ukhakha lethu. Ungafika ukuthi uzofuna umuthi wokuhlanganisa isithembu, angihlanganisa izithembu. Akuyona into engiyenzayo leyo. Leyo nto inabantu bayo. Kodwa kufanele uyi-understand i-content esinayo la ekhaya. Moso ufone wazi uyi-prepare futhi ngokuthi u-ready for ukuzoyenza leyo nto. So it depending ukuthi umuntu ufuna ukuphakanyiswa ngani nokuthi ufunani awabuke kahle ama-video awa-understand. Makanombuzo mhlawumbe ngamalanga idrophele uWhatsApp
Yeah. ngimchazele ngendlela ekuyiyona. Alright, babukele emakhaya siyathokoza siyancancoza futhi ukuthi nibe ingxenye yalelo hlelo impande zama-Afrika la kwi-Blaqlife TV. Sithokozile ke ukuba nani, siyathemba ukuthi nani kukhona nikutholayo. Makhona okunye okudingayo mayelana nobaba uGatsheni, sebenzisa lezo zinamba oyibonayo escreenini ukuze ukwazi ukuxhumana naye. Nosizo lolu asinika lona. Igama lami Isichaka, asiphinde sibonane ngokuzayo. It's the Blaqlife TV.